uKhuzani Ndlamlenze wakwaMpongoso usamangela ngemva kokuthola izindaba zokuthi uNgizwe Mchunu uyena owakhanda itulo lokuthi iGcokama liyophazamisa umcimbi yeGcwalis imabhida. Nginibingelele engiphinde nginamukele kuyo le channel ehamba phambili le-radio inkeze lami igama umfeze kuntuthu wakhumalo bathi la sibona amagomede mawuthi usemusha lekhaya socela enze sure ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ucomment nokulike nokushare okukhulu kunakho konke bafethu. Umculo amaskandi uKhuzani Ndlamlenze umfoka Mpongose insizwa lephansi enkandle emahlathi emnyama esigodini sasemandaba isamangele namanje ngemva kokuthola ukuthi owayemngani wakhe uNgizwe Mchunu yena wamakhela itulo lokuthi iGcokama likwazi ukuthi liyongena liphazamisa umcimbi yeGcwalis imabhida. Lezi ndaba eziputshukizolo laphana kanye isiteshi umbuso wamaciko kanjalo neGezani Media Production lapha bekuvakashele khona insizwa oPholo Makhoba kanjalo nomfundisi okuyinsizwa ezisebenza kakhulu nalo iGcokama. Lezi insizwa ziphuthuse indaba zokuthi iGcwalis imabhida uyena uNgizwe Mchunu wakhanda itulo lokuthi bathola amathikithi bangene ukuthi inhloso yalokho bakuwukuthi bayodunga umcimbi kaKhuzani. uKhuzani ke ubese ekhasini lakhe naye wazodlulisa naye okwakhe ukuphawula ngaleli daba ufike wathuma kuliqiniso lokhu engukuzwekushiwo umashonisa kanjalo futhi noPholo umbuso wamaciko neGezani Media ngendaba yeGcwalis imabhida. Izolo ngithi nje ngibamba ongezansi futhi ngiyabonga akukho engisazokusho. Wasesho lapha ukuthi thank you ekhuluma ngayo indaba eyokuthi uNgizwe Mchunu uyena owafika netulo lokuthi kuyophazanyiswa lapha umcimbi iGcwalis imabhida. Bafethu ezinjalo indaba namhlanje kwesenkezo nizofisa ukuzwa ukuthi ekuthini mhlawumbe okwakho ukuphawula kwazise uNgizwe lapha noKhuzani babasangamathe ekanjalo lapha nolimi basondelana ngalendlela ukuthi ibona ebabehlela izinto eziningi ebendawonye. Sazi ukuthi ezinye indaba zaphuma lapha namalana ngokubizwa ekukamongameli ngezinye zendaba ebakuthiwa uNgizwe wayexokiza lapha kushuthi ke emangabe uKhuzani esethola nokuthi uyena uNgizwe Mchunu wafika netulo lokuthi uyophazanyisa umcimbi useyabona ukuthi kahle kahle ekushuthi kwakungeyena umngani wangempela. Kodwa mina engizofisa ukuzwa ukuthi wena uthini ngalolu daba. Bekuyilona udaba ebengilethela lo namhlanje kwesinkezo. Ungakhohlwa ukusubscribe, ucomment nokulike nokushare okukhulu kunakho konke. Nibe nosuku omnandi, ngithanda kakhulu.